Uyakuma aluse ngamandla kaJehova nangokuphakama kwegama likaJehova uNkulunkulu wakhe, sebeyakuhlala, ngokuba uza kuba mkhulu kuze kube semajukujukwini omhlaba. Wamukelekile kumnikelo. Phakathi nesikhathi sezincushuncushu nokungabi nabulungisa obukhulu kwa-Israyeli, uMika ukhuluma amazwi ethemba nokubuyiselwa. Nakuba isizwe sasibhekene nosongo olusondelayo lwesahlulelo, uNkulunkulu, ngesihe sakhe, wathembisa inkosi engumalusi yesikhathi esizayo, eyayiyovela eBhethlehema. Lesi siprofetho sikhomba kuJesu, lowo, njengoNkulunkulu waphakade noMesiya othenjisiwe, owayeyofika ezohola abantu bakhe ngamandla, ngothando, nangokunakekela. Incwadi kaMika, isahluko sesi-5, ivesi lesi-4 iyamemezela. Uyokuma futhi aluse umhlambi wakhe ngamandla kaJehova. Lo mfanekiso kamalusi awukhulumi nje kuphela ngobuholi bukaKristu kodwa nekhono lakhe lokuletha ukuthula nokulondeka kubantu bakhe. Amazwi kaMika azwakala ezikhathini zonke, ngoba awathembisi nje kuphela ukufika kokuqala kukaKristu, kodwa futhi nokuza kwakhe kwesibili lapho ezobuya ngamandla nenkazimulo ezomisa umbuso wakhe waphakade. Ukubusa kwakhe kuyoba okobulungisa, ukuthula, nesivikelo, kulondeke ikusasa eliwujuqu lika-Israyeli nabo bonke abakholwayo. UJesu, umalusi omuhle, wadela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu zakhe, wabuyisana nathi noNkulunkulu futhi enikela ukuthethelelwa kwezono nokuphila okuphakade. Ngisho namanje, njengoba silindele ukubuya kwakhe, singathembela ekunakekeleni kukamalusi wethu. Phakathi kwemizabalazo yokuphila, isivikelo sakhe, uthando, namandla akhe kuyisiphephelo sethu. Ithemba esinalo akulona elekusasa kuphela, kodwa elanamuhla, njengoba siphila ngaphansi kokunakekela kwalowo obusa ngobukhosi nangomusa. Asikhuleke. Baba wasezulwini, siyabonga ngokuthumela uJesu, umalusi wethu, ukuba asiqondise, asivikele, futhi asisindise. Siyabonga ngethemba esinalo kuye, kokubili manje nasesithembisweni sokubuya kwakhe. Sisize siphumule ekunakekeleni kwakho siphile ngokuthula, sazi ukuthi umelusi wethu unathi njalo. Egameni likaJesu, amen.